Hey, sesolundi. Bantu basolundi bazwile ukuthi singapha hayi basifikela hayi. Sithi siyaqeda hayi impela hayi. Bengitshela ukuthi ngalezi zikhathi mhlawumbe umuntu yobele imoto ebele eThekwini hayi. Basifikele singapha nje insizwa yakithi. Nansi insizwa yakithi la naye bathi hayi ithi icela engasamdedela ithweni izobika usizi la. Mfethu uyaphila? Akaphila futhi. Mfethu ubani igama mfethu? Umpilo wabiyela. Oh Biyela. Yeah. Mfethu uyayazi induku? Ayazi. Uyayazi? Yeah. Cha mfethu ngibuza ngoba mfethu siyasongelwa la mfethu yabo. Oh. Leli yajongo leli phambi nokaSibiya mfethu. Oh. Angazi uma uyalazi ikwenza ukuxhumana. Angimazi sodwa. Enye insizwa ethiwa yijongo le phakama nokaSibiya mfethu yakhona khona la eMandeni. Ehlala isiqhoshela la olundi la. Ehlala isiqhoshela ngomkhaya walethu umzukulu yabo. Isigiyela la isihlupha. Manje njengoba singapha nje ayi impela iyasongela isibeka la ku52. Ithi impela ayifuna ukusiphumela ngaphandle la induna esinikeza induku. Ifuna isambe isiphela amakhanda la kuthina ebomvu. Sesizowena mne wethu. Hayi kezwakala futhi. Hayi sesizowena futhi yabona simincile. Yabona sikhulekile nje insizwa zami la zimincile nje yabo. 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 Cha. Yabona umzulu nje ikhomba lapha isabisa impela ithi hayi namhlanje lamanqaba. Mne wethu cha mfethu siyabonga ukuthola ithuba sikuboneke nawe namhlanje yabo. Ngoba nangu unduna usecela ukuthi nawe sikubone. Uthe mfethu ngibana igama kwami? Mpilo. Mpilo? Biyela. Oh, Biyela. Mne wethu nawe uthi unenkinga mfethu. Futhi. Ikwenzakalani baba? Hayi lento esekhanda nje yayimilela. Bakulokhu ngalimala lokho. Iyinduku njalo? Ngalimala nje esikoleni ngasikwa iwindi kwaba kuncane nje wagcina sekukhula. Ngakuhlinza lento eThekwini Albert yaphinde yaqala phansi. Lokho kuyimilele nje unyaka odluleke lokho. Wakhula kwaze kwangaka. Okay. Yaqala ngamphi unyaka le kumila ngemuva? Hayi last year. Le ngemuva? Le ngaphambili yona? Hayi kudala 2004. Ulimele esikoleni? Bathini odokotela bekathi behlinza? Bakuhlinza nje Albert lapha kwabuya 2009 ngakuhlinza eSan Albert 2012 kwaphinda kwabuya kwaqala phansi ngabe ngisabuyela ke esibhedlela ngase ngizothi ngcono ngibheke omunye udokotela mhlawumbe ungakwazi ukuthi angisize kule nto le. Abasho ukuthi bangwena? Hayi abashongo laba abantu bayabuya abantu esifo saphesheya kube nokudla phela kwesinye isikhathi kube ukudla udlayo ngagcina ngasaza kuyikhona khona. Imile lapha kuphela? Nakho lokhu usifike nje wawuzingcabo nakho kwakhula kwaba kanje. Wawuzingcabo ke lezi. Futhi ngibona mhlawumbe umzimba wami mhlawumbe omubi mhlawumbe. Yo. Okay. Aphinde iveza. Manje iyafana lento wacaba lapho. Ingcabo nje zonke ezokusifubeni phela. Ezanini ingcabo? Zindala ngazo into ezanini. Na ukhotha la uqina. Njengebhungu. Kunjani phela. Manje ngoba iyafana nje umuntu iyefana lento yabo? Okushuthi umzimba wakho ngathi umzimba ozwelayo. Hayi kuba kanjani phela manje. Ngasaza yeka nje ukucaba impela. Ibuyisele mfethu manje. Yazi lento engemumva. Sengahlangabezana nayo. Nje umuntu unakade yesho nje kunomfowethu lapha nemlazi lo yayisinkundla ngemuva kuyena. Osehlinziwe ke Chief Albert yabo. Bayiklina ke siphinde samveza futhi ese-right. Ngiyayibuka nje beqala kanje ukuthi iyona le yabo imphethe ukuthi ke angilazi igama layo ukuthi ibizwa ngokuthiwa yini. Yabo umuntu ogunda uvela? Lo dokotela ngimtholile eseGoli. Ngangimthole kuzo lento zamafoni. Kanti manje ngifonela lengane yabuza yathi ngathi mina ngase KZN athi mina hayi ngoba KZN Olundi athi mina ngwabuthelezi lento zene eDalton. Udokotela? Udokotela yangane yafika la ngoDisemba la Ulundi. Yebo. Yathi yabona ebhuti lokhu nalokhu kula ngemuva mina bengini mhlawumbe uphethe imali ngizokususa khona la eplaza nje manje lento lokhu mhlawumbe lokhu ke mhlawumbe singazidinga ukuthi size siye eGoli nje lokhu kula ngemuva hayi kubala kakhulu bhuti nalokhu nje bayephethe komshini wayephethe le ntombazane bafika la Ulundi bathi hayi lokhu bizakususa nje manje lokhu. Ngithi mina lento iyaqala phansi iphinde iqale phansi ikhulu wathi hayi siyakwazi lokho ngeke senzeke ngathi kubonile emafonini kubantu la ngase kuvezile ukuthi mina
ngubonile bathi siyakwazi ukuthi sikubulala ngabe umnyombo wakho sikushaye ku first rate. Manje bathi badinga imali bakususa. Hayi basho imali phela. Kodwa phela angasela inkinga indaba yemali waphente ebalekile ukusizakala. Into angiyilandela. Bathi malini? Yabo lokhu nje kusekhanda. Babethe 5000. Babethe 5000. Yabo bethe 5500. Yebo. Kodwa asimali lokho sesifubeni noma bengakiya phela vele into esemzimbeni uma ngakiya kulokho. Into engifuna ususela ukukhula okusekhanda. Kokubili babethe bazosonga 5000. Yebo. Ushuthi manje ke bangathi abakusiza ngoba nansi imali onayo. Hayi bathi balinde ngathi udokotela oyimele lo yamfula abantu labantu. Ngoba baseCarton Center umzala ngangithi mhlawumbe iscan hayi umzala wangicheckela ngalaza naye wafika wathi hayi indawo impela ikhona seGoli seCarton Center. Umlungu impela osebenza ngaso isikhumba. Manje angithi ngisho lokho phela ukubheka ukuthi ene sebefikile bakushiya ukuthi bakusize ngoba nansi imali ayingekho imali wale ngane yala nje phezulu khona yakhona ulundu la dathule wabutheli isebenzela khona eGoli. Yayihamba nobani? Yayihamba nomunye umfana. Yebo. Babesuke beze kwena babeze. Babeze nje emakhaya nje la ngakubo kwakuDisemba. Bekuphethe nomshini. Yeah. Kodwa nkosiyami ukusiza nje umuntu umkhaya wabo ngenxa yenkece nje uthi engenaso bemshiya kanjalo. Waba imali impela. Iyo ke South Africa into esibhekene nayo sisho ukuthi njengoba sithi nesizofisa ukuthi sivule lesi sikhwama lesi sizokwazi ukulekela abantu abagulayo. Ngoba okube sikhona nje manje ngathi ngabe kuyaqashunwa kusona lo 5000 rand akwazi ukuthi akhokhele udokotela lo akwazi ukuthi amhlinze. Ngalendlela asho ngayo ukuthi ke uphethe nomshini amsize umfethu but ngenxa yemali engekho namathuba omsebenzi awekho asikasi bangalithola umfethu usizo. Wathi angiyeke nje ukugunda ngereza wathi lento le enziwayo kodwa ngiyabona mhlawumbe kwenziwa yona ireza ngoba uyabona nje lokho lento nje imile nje kulonyaka ke lokho. Nawo phela ungabe usagunda. Wathi nje angiyeke ukugunda ngereza okwesinye isikhathi kwenziwa na ireza lezi zinto lezi ngamthatha wathi ngiqala ukugundule nakuqala ukugunda kufunde primary until zokube manje wathi hayi ngaba umthelela wereza lento le. Ngoba ireza enkathi ushaya ngayo la iphinde buyele endaweni eyodwa lento kwesinye isikhathi iyenzeka na umthelela walokho uyaba khona wenza mhlawumbe isilithundu. Angithi bathi babechaza inwele uma zimile zayali kufuneka nawe ugunda ugunduyele ukuma kwazo yabo mayiphambanisa ungagundi nawe uphambane nazo isikhotha lesene manje uyabona ukuthi ufuneka ubheke manje yabo ngathi inwele zendiye noma zeSulumane noma zomlungu ukuthi zimile zayali nawe kuzofuneka ke manje thine zethu kweza uzibonela ngani sibheke ngaphi. Ayakazi. No mnewethu mfethu ngicela mfethu usizo la loxhaso ke lemali nanoma lophu usizo ongakwazi mhlawumbe ukulekelela ngalo ukuze ukwazi ukuthi ke lokhokheleke. Khuluma mfethu nabantu. Ngicela nami bengicela usizo ukuthi mhlawumbe ngisizakala kunenkinga yami enginayo ekhanda. Mhlawumbe ngasizakala kanjani ngoba ngumuntu ongasebenzi kahle hle. Bengidinga usizo mhlawumbe ngasizakala mhlawumbe ngalokho kusekhanda. Kubantu abangabafisa ukusiza futhi bangakuthola phi no? Ngihleze ngikhona la uLundi ekhaya. Inamba 4. Yazi ijongo ngempela leli. Yabona jongo. Sibuza ukuthi ngisho inombolo yocingo mna wethu. Ayikho number yocingo. Mfethu bangakuthola phi no? Ngibe izinamba. Mfethu yebo. Kuwena kodwa ukuthi njengoba ngithi ngithanda ukuthi umuntu ngim-advise in advance ukuthi kuhle kube chaza manje ukushiya inamba. Unanegila mkhuba. Eyiganga inamba zabantu. Hayi angiphambukeli umuntu engamazi sengifuna inamba vele ngidrop nje. Okay, this is why ke ukuthi ke ngithi ke kuwena ngoba phela ngenza ukuthi bafuna ukukusiza nje basicela usizo. Othi cha mhlawumbe ngamxhasa ngale mali abayidingayo ngithi yabo. Nabathi mhlawumbe nathi singakwazi ukulekelela mhlawumbe ukuze kuphume le mali umfethu azothola usizo bazokuthola kephi. Nothi indaba ngisho mhlawumbe indaba kamakhala ekhokhweni. Yebo mfethu. Ngibe izinamba. Yebo mna wethu ngakhuluma nawe. 079 310 4735. Yebo. Phelela. Ayiphinde mna wethu. 079 310 4735. Yebo. Bazothola bani? Bazothola umpilo obiyela. Yebo. Cha South Africa ngiyacela simlekele umfethu. Niyayibona lento emphethe yile ebiphethwe lo umfethu wasemlazi.
Ngiyacela nje mfethu-ke usukume mhlawumbe ubhekele ukuze izokwazi ukuthi ngibakhombise. Ngizomkhumbula nangu lesi sicelo baba uformer councillor eMlazi laphana ukuthi-ke asizomlekelela. Yiyo nje exactly niyayibona isaqala le. Ngizocela abafethu ukuthi-ke kungaba namandla nakwabangakwazi ukuthi bamshayele uthando mfethu akwazi ukutholakala inamba yakhe ucingo uyishiyile athole le mali o-5,000 rand. Udokotela umshilo ukuthi ukhona eGoli bafika la bathi lento yobala bangakwazi ukuthi bayenze but ngenxa yokuthi imali uyengenayo bagcina bemshiya kanjalo-ke bajika babuyele emakhaya abo naseGoli la basebenzela khona. Shuthi uma singakwazi nesibongele mfethu ngahlala phansi uma singakwazi ukuthola le mali o-5,000 rand mfethu ayithole angakwazi ukuthi awulithole usizo ingaze ikhule lento ibe nkulu bese silokhu siyababaza ngoba isaqala isangakwazi ukuthi ibambeke. Ngiyacela nje ngizendlala ngiyimina uMtutuza Mkhwanazi egameni lohloko sithi abantu bayagula silekelele nangu mfethu mina kanye nenhlangano yonke Ithuleleni nethimba siyazibongela nisale kahle emakhaya.